akekho umuntu ongenalo izolo la. Yebo ngiyavuma izolo lami ngiyalazi. Kodwa amdingi ukukhunjuza izolo. Mhlawumbe lisabonakala namanje izolo la. Mhlawumbe kwasala impawu kwasala igazi sezolo la. Kodwa amdingi ukukhunjuzwa izolo la. Hallelujah. UPaul uyabona ukuthi noma abantu bakukhumbuza izolo. Abakhombisa ukuthi akusekho kuyizolo la. Ingakho hamba isikhathi athi sengiphokophele ukuya phambili kulokhu uKristu ambambele khona. Angasabheki izolo. Ngoba izolo lidlo kumbambezela. Uthi nona abantu laba bashaya phambi kwabantu. Ziningi izinto namhlanje ntambama esizokhuluma ngabantu. Kodwa ngifuna ukuthi mina umzalwane uselisiwe ngasintathe izinto ezikhulunywa ngabantu. Hallelujah. Namba abakhuluma ngakhona la diamond. Hallelujah. So izinto ezikhulunywa ngabantu la usukhona usuyinaka izinto ezikhulunywa ngabantu. Especially mangakesibona bezoconfess. Masenza abanye abantu njengabazi. Bethi senza kakhulu yokuthiwa nawe. Thathela. Abazalwane engibazi abangasahambelana namhlanje. Kodwa bawuthi ayithathele umuntu wrong. Hallelujah. Kodwa namhlanje sithola umgcini isiboshwa. Esefisa ukusindiswa. Ethi yini engayenza? Mina. Hallelujah. Namhlanje sifuna abazalwane abazohamba phambi kwa. Hayi babudu. Sifuna abazalwane abazohamba phambi kwabantu. Bese bethi abantu yini engayenza nami? Ukuze ngithole lo Jesu ohamba naye. Ngoba simbonile efaka emlilweni kodwa wangasha. Waphuma lapho waqhubeka. Sibonile ungena emgodini wenyama. Sazamula silaphile kodwa zangabuye. Waphuma lapho waqhubeka. Sibonile uhlezi phambi kwetafula lenkosi. Uthi no mina ngidli la. Wavuka lapho waqhubeka. Kwenzakala. Besothi thatha uJesu. Thatha uJesu. Njengomphostoli Paul amabesho njalo bathi cha. Uyedwa umuntu ongakusindisa. Uyedwa umuntu ongakusindisa. Asekho nesidingo sokumosha ama-1000 uye Nigeria. Hallelujah. Uyofuna ngathi kungcono kunokuya. Kodwa uJesu nje yena yedwa. Cha ungcono impela. Unalokho asemhlabeni. Asikho isidingo somesha o-20,000. Uhamba ndize Nigeria. Yazi ukuthi leyo ke ithanda ukuzwela. Eqiniso kwakungabona ihlungana khona. Ithanda ukuzwela le ngoba khona sisi namhlanje safihla abantu ngoba abantu esibaziyo. Nesithi masibuke ngosibuke sibethemba. Kodwa abangafelanga la. Abazalwe bafele Nigeria. Ngoba bethi lokho la ngathi awunayipha. Bafuna ngathi kungcono. Kodwa uma ngabe haleluya. Angiyeke le. Konje uJesu bazalwane. Athi la madoda athembisa le ndoda amthembisa izinto eziningi. Awamthembisa ukuthi hayi wena ndoda landela thina ukuze zonke izinto zakho noma uzosindiswa. Bathi cha uJesu kuphela. Uyena nje ozoshintsha impilo yakho. Baqhubeka lapho bahlale etilongweni bangaphumi. Sebemtshelile into ayidinga kodwa bangaphuma bona.
asho ukuthi sesimtenile sesihamba thina ngoba iminyango yempilo ngasefu kodwa wahlala walinda. Bakanana abantu